sikhulume ngalento esize ngayo. Kanti how are you wena? Manje ngifuna ukungena ngenkani. Cha, hayi ukuthi sifuna ukungena ngenkani. Manje umuthi sifuna ukungena ngenkani. Asizeli ukuzodlala. Hayibo. Na uJake bo. Hayibo. Wanizela ekhaya for sure nami ngiyazi. Cha, mina ngikwazi. Angichazelanga ngambodi. No, angidingeni. Ubaletha kanjani abantu wena la ekhaya ukuthi bezokhuluma nami ungabachazelanga ngami. Khathele mina. Shothi nina angazi ukuthi mina ngubani. Imake wefethu. Awumancane mfethu. Imake. Siqale la. Ukuthi ubani athina sihlangene nalokho and futhi asinendaba ukuthi ubani. Yabo? Kulongileyo. Thina size ngalento esize ngayo phela. Nifunani? Angithi-ke ngilinde phela ngiqale ngindlale nami ungazi ukuthi ngubani. You understand? Ngilalela. Okay mfethu sibhalele kahle kahle lo mfethu esihamba naye. Wathi ucela simsize. Unenkinga nawe. Mfethu-ke ngingazi ngiye kakhulu. Yiphi inkinga onayo ngonhlaka? Usho umuntu achaza ungena emlomeni usakhuluma. Yini ozoyikhuluma nami ufike namakhamera la ekhaya? Ufuna ngenze njani mfethu ngikhathele mfethu wena. Amakhamera ngiyabona ukuthi iwona azosolva le ndaba le. Amakhamera? Labantu engihamba nabo abazeli ukuzodlala mhlawumbe awubazi. Wesitabane. Mhlawumbe awubazi. Angithi nithemba ukuthi niyadubuka. Hayi wesitabane wena. Asinayibhamu phela sina senze njani? Wemfethu. Asinayibhamu sina. Ngicela uke usilalele ukuthi size ngani la. Sengithule ngilalela. Na-ke brother. Into ebesivumelene ngayo naye. Mase ngizela namakhamera sekuyenye. Futhi kunenqumo yena seyithatha. Mina ngingekho kodwa mina naye savumelana nina. Ningekho. Nawe masi. Nawe ngikuvumile bra wami. Wena umana naye lo. Nizona khonjana la ekhaya. Ithini Imake mfethu. Umfowethu lo sifike naye ngobani mfethu ngicela ichaze. Ubafo ufakazi ubafo. Okay. Uyena umuntu enganginayo ngize ngimphushele ubafo. Ufakazi. Yini manje mfethu wena kwangathi umfowethu ngendlela okhuluma ngayo. Unako ukuzama ukubatrack nation. Hayi angibatrack nation. Yini iphoma uthi kulo ufakazi yini? Hayi ukuthi angibahashi ngisona isitabane. Imake mfethu. Lo 1.5 ima mfethu imake. Kodwa lokhu kuzokhokhelwa. Lo 1.5 loyo. Uzophuma yebo ngiyavuma sakweletana ngithi. Yeah. Isemzini kababa ke lana. Wena kuzokhokhela ke lokhu ke wena. Akukhokhela ukuthini? Wena uzobusungu ngekho phela. Akukwazi ukuthi wena ungayiphikisa inkulumo yami. Akukhokhela ukuthini? Uyazi nomxoxo. Obabe ngikutshena nje brother ukuthi labafana laba ungathi abafana thana lo mfana lo. Angisona isitabane. Uyabona mfethu njengoba ukhomba umuno uza la ngasebusweni bami. Ngicela mfethu ungakwenzi. Mhlambe umkhomba yena khomba yena. Nakho. Angizele mina udlule la ebusweni bami. Angizele ukuzolwa mina la ngizoyicelela imali yami nasemsebenzini sengazingixoxa. Yafuneka imali ye-cash up. Bakuxoshela imali ye-cash up. Imali ye-cash up. Uma ngikunikeza lo 1.5 lo 1.5 bazokubuyisela emsebenzini uzosiza phi? Uzosiza phi? Wemfethu. Lo 1.5 lo uzokubuyisela yini? Yabona indlela ngayo mfethu indlela bekade siphilisana ngayo mfethu. Usuyabheda manje. Imali. Hayi nawe uyasiphilisana kahle. Nawe uyabheka. Ima sibuyele emuva. Mina khona ini la ngingayitholi kahle hle mhlambe noma mhlambe indlebe zami engazi ukuthi inekhono khona la uthi wena uzokhokha lo 1.5. Ngizowukhokha kodwa naye uzokukhokhela lokho akwenzile. Ukupha akwenzile ngifuna ukwazi mina. Uyithatha phi imvumo ukuthi ufike la emzini kababa uzoletha amakhamera? Yini azoyikhokhela? Uyabona nje labantu ukuthi bayempi. Iwona amakhamera azongisiza. Azokusiza. Khathele wena mina Nhlaka ngikhathele wena. Azokusiza yini? Azokusiza. Soyithola le mali. Ngicatha isodlala la. Azokusiza. Awakunikeze ke. Soke sibone. Asobona. Wemfethu. Shuthi awubazi wena abantu awukazi wababone. Eyangena umfowethu. Awukazi wabafanisa ndawo. Aze ngibafanisa indawo ngibazela lapha sihlangana. Ngazi wena uzosebenza.
Okay mina ngazi uzobona lalela nawe futhi lalela-ke mfethu Ayi. ungizwe kahle ngiyezwa okwamanje ngisakhuluma kahle you understand ku-right vele ngoba nami Ngifuna- namadlebe ngiyezwa ngifuna ukuthi sizwaneni kahle angifuni ukuthi le ndaba iphethe nawe kodwa ungizwa ngoba uthi ufuna sizwane kodwa mina ngiyakutshela ukuthi ngiyezwa okay umfowethu angithi uyamuzwa ukuthi ukhala ngani kuwena yebo ngiyezwa okay imali yamfowethu kwenzakalani ngayo ngiyasho ukuthi ngizomnika nini mase sengimnika okwamanje anginako kwenziwe njani inyanga imake yesibili wemfethu wayithatha imake imali angithi umfowethu uyachaza la ukuthi bese ngahlula ukungibekezelela umuntu wala endaweni inyanga yesibili wayithatha le mali umuntu uhola njalo ngomhla ka-25 angithi uyachaza mhlaba namhlanje kodwa imali yami akayikhokheli mhlaba namhlanje inyanga yesibili inyanga Mhla yesibili namhlanje. inyanga Mhla yesibili five. ukusalayo inyanga yesibili wemfethu ipha nini isikhona phela okwamanje Leyo, niyamuzwa ukuthi loan leyo bra niyamuzwa lokho ukuthi uthini lo uthi ngihola nge-25 mhla ka-5 namhlanje ngizoyithatha aphi imali inyanga yesibili le sengikhathele mfethu uzomele sicela nawe wenze ukuthi iplan kube khona iplani oyenzayo uzomele mfethu. wenze iplan Kanjani? la ukuzodlala Uzobona ukuthi wenze njani yabona mfethu inkinga la esuke siyenze umfethu uselinde kakhulu imali engakuwena enza yazi mina ngizokwenzani yazi mina ngizokwenzani yebo ngizokunikeza imali yakho okay nawe kodwa uzokukhokhela lokho okwenzela ilokho mina ngifana hayi soke sibone ngeke ukubone lokho sesiyobona ngeke ngikubone siyotholana uzobuke phezulu wena hayi siyotholana phezulu hayi lalela mfethu ngingabuya nomnini ungabuya nomnini wena wena kanti uze ngani la kanjani uze ngani wena la uze ngenyawo embili uze ngenyawo embili okay awuhambe ngazo-ke inyawo zakhe embili ngisale mina ngikhulume nomuntu engimna ngoba uhamba uxambukela uyaxambukela nje lalela nala ungadingeki khona uyaxambukela mfethu sicela ukuthi angabi ukuthi mhlambe ngoba nilana-ke nina senzizwa niziyeqova yabo mhlambe ngathi mhlambe khona okukhona engasenikwenze mhlambe yabo sengisholo nje nawe nje angisho ukuthi angikusabi kodwa into oyenzayo la libele ungifuthela umbombo la le mali aniyazi le mali le ukuthi ngayithatha kunjani le mali yakhe lo mbhemi lo aniyazi angisho ukuthi ngithini ba nawe bafa angisho ukuthi ngithini uyadelela lo fana nyamuza uthini njengamanje angisho ukuthi ngithini ngisho wena ukuthi usofaka abantu abangahlangani ukusho khona ukuthi isitabane sengikhathele imake mfethu niphumeni sivalelane la endlini ngifuna ukubona enye into yithi niphumeni sivalelane la endlini ngifuna ukubona enye into phela nje phela enye into nje phela mina nginsizwa okay imake mfethu mina ngithi akaphumele eminyango sivalelane mina nginsizwa imake kuphume thina emnyango phumani nini angizali ukuzona nonke namakamereni uzofuna imali yami mase senze njani sibone ukutsizwa ke uzofuna imali yami imake mfethu bafo yazi mfethu ngendlela akhuluma ngayo ukhuluma kamnandi yabona ilanguage lo ikhulumayo ukhuluma ilanguage nathi esithandayo yini ungake uthi awukuvalelwe nami la endlini kubonakala ukuthi wena kusuhlangana wena uyayifaka wena usuhlangana phi ke wena yini ke ethi wena ke awuthanda ukuthi ube khona ngeke phela utomulo umuntu ongasi usize wakho ungasusize wami yabo lento oyenzayo la ukucheat wena ubize abantu ngoba wena ungisaba mina ngifuna imali yami ingakho ngithi sitabane ngifuna imali yami cha ingakho ngithi sitabane ngifuna imali yami yabona nje la yabona silibhexa igama lami uthe la abafana bayadubula wabala abafana ngomfana ngingedwa wathi la bafana bayadubula wabala iningi ngibala nalabo ohlala nabo ngoba uhambo wena wena uzoyikhokela le ndisho wena uhambo wena okay asoke sibone ba ufuna ukubona okay ke okay yazi nasenze njani ungikhokise bafana yazi nasenze njani uyazi ngihlala angivele ngifone ngithi abayilethe angizabona ukuthi uthembele ngani angivele ngifone nje ngithi abayilethe le mali thembele ngale insizwa lana ezingimise aphi beyilethe nje le mali bese bathembele ngalezi ibhamu zabo la bafana muza uthini bayifuna abantu bayilethe kanjani imamfethu angithi mina nginayo baba relax angithi mina nginayo awungibambele ba
naye akanawo amandla. Ungibambe. Ubize abantu abanamandla ukuthi angayithola imali, afika asebenza lawo mali. Mina anginayo imali. Ngizobiza abantu abanayo imali ukuthi bezonikeza nina enamandla angithi. Noma nje ayikho inkinga singahamba nawe siye nikubona ufike ubatshele ukuthi anginishi mina. Yabo kodwa ikhona imali enginayo ngenxa yokuthi ngikwenzela iqiniso. Ngikwenzela iqiniso. Ayikho. Ngibamba ndoda. Yemfethu yawo ebaba. Emadoda. Wethatha mvumo ngithinta. Obaza abantu. Thatha mvumo ngithinta. Obaza abantu. Thatha mvumo ngithinta. Ubambe wena. Ungijwayele Yemfethu. Wena. Yemfethu. Ukhathele ukipha zonke lezi Ebaba awumi. Lana sositabane mina. Ebaba. Sositabane. Ebaba. Sositabane. Mangizwe phela. Ngizwe indlo engithinta kabuhlungu kanjelo. Indaba phela. Ufana lo